ukuthi nami manikhuluma lokho kwethu nami elilodwa igama ngiyalizwa. Manikhuluma ilanguage yenu nami ngiyezwa olulodwa igama nami ngizocela ukukhuluma isiZulu. Ngizoba mfishane. Ngiyacela mina kulawa amamashi anami singakhuli ngamashangana. Ngoba sinenkinga eSouth Africa yokuthi sinawo amashangana. Bese kuba khona lawa wangaphandle. Sizodila nalawa wangaphandle masihlangana nawo kodwa ngoba igama amashangane eliseMozambique ishangane elilapha ishangane. Sala singakhulu ngoba sigcina laba bethu abala bagcina babe offended bese bengeze emamashini kube ngathi thina se-against bona. Ngithi ngane zakwethu angithi lento esiyenzayo siyenzela the good cause. So ke akufanele kube khona izinto esizenza eziphinde zihlukanisa ama-South Africans. Uyabona ngoba niphuma kangaka nje nizokhombisa uhulumeni ukuthi uhulumeni we have a problem, can you please assist us? Njengoba kubheke enkethweni abantu nje abafuna ukuvotelwa mayefuna ukuvotela umuntu akathi abahambe. Bawufuna ukuvotelwa thana abahambe. Uma ungasho kanjalo uzovotelwa yilabo abangahambile. Hayi siyabonga ke ubaba uDuma uyena owaziyo ukuthi indlela yethu izohamba kanjani. Uzositshela khona manje ukuthi sizohamba kanjani. Ngicela siyenze ibe yinto manje, siyenze ibe nenhlonipho, siyahlonipha abantu bokufika weingane zakithi. Kuthiwa khona ngisho kuthiwa Barack ubani? Uzohamba yena. Sengizwile angithi mina mangize endaweni ngiqale ngibe nezinyoni zami ezibiza ngaphezulu. Akekho angizoba. Siyabonga. Wengane zakwethu iSouth Africa ngeyethu. Asinengi muntu ngeyethu. Laba abantu bokufika laba baba zonke lezi zitolo zabela ziziyavala ngomhla ka-31 kule nyanga. Kusasa umhla ka-29 umhla ka-30 ngalela la ngomhla ka-31 bayavala bonke lamandiya lawa bayavala ngeke aphinda avule. Bazovala bonke belungise sizolandela ngisho ukuthi lezi zindlu abahlala kuzo la ePambridge sifuna ukwazi ukuthi bayithola kanjani ngoba ukuze ukwazi ukuthenga indlu eSouth Africa kufanele ube ne-ID yase South Africa noma kube khona okuthile okuvumela ukuthi wenze lokho ngoba izindlu zifinance amabhenki. So njengoba laba bantu bengabhenki kwenzeka kanjani ukuthi bekwazi ukuthenga izindlu? Akuyona ni money laundering. Akwenziwa nobukhonyovu bemali ngokuthi kube nemali esingazazi iqhamuka okuthengwa ngazo lezi zinto. Ningathola ukuthi lezi zindlu ngezenu nje lezi. Hayi mina angifuni mina masenza manini ingane zakwethu. Uyabona imentality yepolitiki elingezi kulamamashi. Kulamamashi kuyalalelwana. Kulamamashi kunendlela kuba neconsistency. Ngicela nje kuyenzeka ukuthi sithathe ubuwengu bepolitiki size nabo la emamashi. Lapha engikhona khona nje mina ningixolele impela ke mina ngiyagcizelela lokho ngoba ipolitiki ayisiza ngalutho. Lamandiya njengoba egcwele lapha trust me avikelwe ngamakhansela. Lamandiya njengoba egcwele la lamaSomali namaBangladesh namanokuza manje uyabona lento yokungalaleli umqondo wepolitiki kumani kuwo. Ngiphinda futhi ngikhuza wona njengoba ngimchazela ukuthi lamandiya njengoba elapha lamaSomali namaBangladesh nama-Ethiopians nama-Nigeria njengoba edelela abantu kanje umqondo wepolitiki musukuza nawo lapha-ke wena ngoba ungalaleli futhi kukhuluma omunye umuntu uyamemeza ngapha umdala. Umqondo wepolitiki ubuwengu phumani kuyo yiyo lento esibambelelile. Ake sibe focused singabantu silalelana. Enye into eyenzakalayo la engicela iphele kusuka namhlanje angiyazi indawo uDuma usazongisiza. Kuthiwa kunendawo ehlala amashangane la
nendawo ehlala amaXhosa. Lezi indawo kuthiwa ziyalwa. Ngicela iphele leyo nto leyo. Siyayibambelela, we are wasting time. Anikwazi amaXhosa namashangana awakwazi ukulo. Abantu abayi-1 lapho. Ngicela ukuthi iphele leyo nto. Ubaba uDuma uzongisiza ukuthi ngivakashele le ndawo ehlala amaXhosa namampondo, phinde ngivakashele le ndawo ehlala amashangana. Sibe sesenza umhlangano after that wokusihlanganisa sibe yinto eyi-1. Kodwa umuntu oyishangano ongayena wala eSouth Africa uyena ofuneka sim-identify qala, ningaqali ngokulwa. Kufanele niqale nim-identify umuntu, nibone ngempela kube nobufakazi bokuthi akuyena wala, bese nimcela-ke ukuthi akahambe. Yeah. Cha, ningaphakamisi sisa ubaba uDuma uzosho ukuthi kanjwa kanjalo. Makukhona ezinye izinto esifuna ukuyibika nesifuna ukuyixoxa. Ngiyanicela ingane zakwethu ukulalela kuyinto emqoka ngendlela esimanga. Angikwazi ukukhuluma ngize ngiqede 5 minutes ngicela ukuthi abantu abalalele. Ukhulume kuze kukhulume ngisho amadoda abantu engibathembayo. Sisi phela babuye behluleke kuyibamba. Indoda iyayibamba yini? Uyabona? Ufuna ukukhuluma. Masibona nomphakathi. Yeah, besicela abantu ukuthi abantu kungabantu abaseChiburikani lapha ya. So cela ukusambeni kule strategy esingapha. Sambeni kahle sohlangana nabo eChiburikani. Then from eChiburikani kunabasa basuka eSimaning Tree bayasondela beza ngapha. Then mase sifika la sibe sesikhuluma ukuthi uphuma kanjani. Siba nendlela sizohamba ngapha, singene phambili singene Greenfield, bese siyabuye singene oKwanele, bese siyabuye sengapha. So mase sihlangane sonke bese siyakhuluma. Into esihlelayo makwenzeka ukuthi uhlangana umuntu ofika ngaphandle awunayo right yokummemeza or ufuna ukumshaya ufuna ukwenzani. Thina umatch akwenziwa kanjalo. Okwesibili noma bavulile ishop awuna right ukungena eshop ngoba sekumatch. So uzifocus enze into ezirong. Then bese simtshela ke ngoba shilo umkhonto ukuthi as from nge31 ngeke basavula. Sibatshele nani nini sibe na meeting nabo sabatshela ukuthi bathanda bangathandi bazohamba. So there's no need for us ukuthi sikwazi ukula because ekugcineni ugcina seniboshwa ugcina senilimali. But khona indlela elula sikwazi ukwenza kuyo. And masihamba into esicelayo futhi one sivumelene ukuthi asibhoka impahla zepolitics angithi. Ngoba kuna political party sifuna. Political party yakho namhlanje kusasa bekumele kune meeting political party yakho ungahamba ucula nje ukucula ngakhona ngoba zepolitics. And nala asifuni ngoba zepolitics ngoba uzokhuluma ingoma yepolitics ethize bese ulimaza abanye abathize and bakhona la bese ke senaqabana nodwa kanti la senze into eyi-1. And lama kuthiwa kuyamiwa and asigwala isihlala sonke sivini imoto ngapha ngomadlula ibhodi shaya amabhodi shaya abantu. We don't do that. Mina sibona ukuthi thina we are South African and siyazithanda and siyayilwela lento and siyalikhathalela izwe lethu angithi. So ngiyabonga ngicela nje singene nandeni and number 2 asikwazi ukubisa amaphoyisa. Ukuthi une agenda yakho ukuthi awuthanda amaphoyisa kumele umazi ukuthi asikwazi ukubisa amaphoyisa. Sisi hamba endlini. Baba umlomo unamandla kunesandla baba. Ngosuphusha umuntu wesifazane kanjena. Ubaba omdala bosuphusha ingane kanjena. Angithi ngikhuluma naye ingane usuyiphushelani manje kahle. No baba akaphathwa kanje umuntu wesifazane. Akaphathwa kanje umuntu wesifazane. Alright, sector lesewafika. Bese ngisho ukuthi ke amaphoyisa ala bazogada thina ukuthi singazinto ezirong. Asikwazi ukubathuka because babazali nabo angithi. Ukuthi manje basemsebenzini bagcoba uniform. So besicela ingoma ezithukanayo, singathuka amaphoyisa, singathuka abanye abantu, sikhuleni ingoma eyi-1, senzeni into ngendlela e-right, ingoma ehlanganisa sonke ezi-South Africans angithi. Ngiyabonga ke singaba ibhayela la izoba ngapha ngaphambili, then abantu balandele. And singajaha ukuthi sonke sibe ngaphambili. Ngiyanicela sibambe nje line kahle simuve. Siyabonga. Imashi izoqala ngokudala. So imashi izoqala ngokudala. Sawuhlangana nabanye abantu lapha ezansi. Sicela nihlale lapha nishare, nilike, silungise izwe. Noma uthi usekhaya ukwakho nje useka
ngokubukela live ushare live so that bazokwazi ukubona abantu lapho basuke bakhona ilokho kakhulu sicela
sana maphoyisa